I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Baba uyahamba yini nawe? Yes, dearest girl. Ubaba usathi shwi nomuntu ekhala erenk uyezwa? Uzobuya nini? Very soon my beautiful daughter. Baba uyakuthanda yezwa? Nami ngiyakuthanda baba. Okay, bye bye baby. Hayibo iya ngakuphi indlela singasali ngathi? Hawu mama, sathi hulukuqu erenki kunomhlangano ophuthumayo. Uzobuya uthi hulukuqu kuleyo renki yakho okwamanje cela uphelezele u-Oluhle aye kwi-talent show yakhe. Mina ngisaya emngcwabeni. Eish, ngeke kulunge ngempela namhlanje mama. Lo mhlangano ubaleke ngendlela eyisimanga. Melizwe ngiyazi ukuthi uye ethaveni niyobuka ibhola and nihlanganisele utshwala nenyama nabangani bakho. Hawu, umhlangano? Umhlangano? Umhlangano nawe mina engiwaziyo Melizwe. Hayi ngeke madoda. Uyaphi uzitho zevila ngoba akazwani nokukhokha. Futhi akaphuze njalo. Si-right nje su-seven. Hayi angazi mina. Kodwa uNdlovu uyena omfakile. Hayi, uNdlovu akahambe nomuntu wakhe. Ngeke ukuthi ngoba na Awu. Shuthi umuntu usehlala ney'ntatheli kahle kahle la endlini. Mase kuzojaha ngamakhamera ngathi kwenziwa i-reality show. Melizwe yimina intatheli? Ima wo mama, yima. Kunengane la endlini. Ngizomgodukisa ayohlala nokhulu wakhe ngikubona ukuthi uzofika ngani. Awu. Nami ngizohamba ngohlala naye ukhulu. Ukhulu wakhe uma wami uyohlala naye. Awu, ngiyaxolisa mayifohloza bengidlala. Ukuxolisa kwakho-ke uzophelezela okuhle aye kwi-talent show. Mina ngisaya emngcwabeni la ngiya khona. Awu kodwa mama. Baba Khenzena uzophelezela inana ngithi. Ngiyakuthanda ustar yes. Ayafa yaphela lama plan. Baba nasebenze ngiqanyembe ihambe bese uyahamba nawe. Bese kwami akubalekile kakhulu. Ngiyawacela amavidiyo engane imodela baba please. Sorry baba ngathi amaqhinga aphelile. Ayi, anginankinga mntanami. At least ngizohamba ngobuka indodakazi yami enhle engiyithandayo imodela. Hawu baba ngoba ukhokhile nje imali izokwenzakalani ngayo? Hayi, isicwilile kanjalo, akukho kunye. Yazi ndinecebo baba. Usho ukuthi lizosebenza? Not unless ukuthi uzozama baba. Bye family. Bye bye mama. Oh, impahla za oluhle zokushintsha ziphezu kombhede. Melizwe please. Singaxabani. Hayibo. Ndodakazi yami le. Ngeke nje mina ngiyenzele phansi ngihambe ezami indlela ngiyikhansele ezayo. Baba, isihambi Nkanyamba phuthuma. Oh. Hey, Melezwe. Bafo uyaphila? Ngiyaphila bafo wena? Ngiyaphila nami. Ningabi late njalo madoda. Ngo-12 kumele kube sesihlangene. Manake usukhulumile eh, eh, noNdlovu mayelana eh, nendaba kaZitho zevile. Uyamazi nje uNdlovu nenkani. Ayike akekho umuntu ozoba nenkani ngemali yami. Eh mina ngiyaphuma ngicela imali yami ibuye. Hawu. Kanjani futhi manje? Hayi njalo. Itsida uzitho zevila noma imina. Ababana asiyancenga manje ayiyafake le plan. Melizwe mfwethu. Hey. Thayela mfowethu. Angisezi ungibekele imali yami. Kanti kwase kuphuthuma kangaka bafo isinqabile nenkanyamba. Angizwanga. Hayi, kulungileke. Uzoyibeka eceleni imali yakho. Uzazisa nezinsizwa ukuthi ubambeke. Yabona Thayela. Angithandi. Angithandi ukuthi Hayibo. Umuntu kufike kube uwena omfonelayo. Bese kuba uyena futhi ovala ucingo. Isebenzile baba iplan. Ya, isebenzile yona. Awu nkosazana yami. Hamba oshintsha bese siyahamba. Shweba kanjalo ukudla inyama.